singabanje ngibizeleli uba ushaye ngaze ngabanje zile ngoma bathi thina sidume ngazo abanye bathi thina sidume ngekwaito sidume ngomgruvo zile ngoma zile ngoma nithi thina sidume ngazo bathi thina sidume ngekwaito sidume ngomgruvo zile ngoma Ngibizeleli uba into ibiza manje besifika manje amateso sabelile sangaze ngidlala amabhare edolobhi ngibizeleli uba zile ngoma nizidume ngazo abanye bathi thina sidume ngekwaito sidume ngomgruvo sishasile Mama Sulizi Mama musukala musulila Mama Sulizi Mama musukala ungakali musulila Mama Sulizi Uma yakaluma Mama Sulizi Uma yakaluma Mama Sulizi Uma yakala Suye kunzima Uma yakala Suye kunzima
Uyabona mntanami ukosibaye singagadala ezinkosi noma ufuna ubuya ntambama uzontshontsha lezi nkosi. Uyabona kulo muzi ukosibaye singagadala ezinkosi inkomo monke usabuyaphi wena nezinkomo lezi isikhathi samanje. Ayize nge-EFT uthole proof of payment, i-reference ilobolo. Ayize nge-EFT uthole proof of payment, i-reference ilobolo. Mawumlabala ngezinkomo ngicela uhambe nazo. Usabuyaphi wena nezinkomo lezi isikhathi samanje. Ufuna amalobolo ufuna yebo ngasho kama ngayifunda kabhodela kulabasela ugoga kuneziminyaka ama-80s madoda. Usabuyaphi wena nezinkomo lezi isikhathi samanje. Mawumlabala ngezinkomo ngicela uhambe nazo. Usabuyaphi wena nezinkomo lezi isikhathi samanje. Uma ulabala ngezinkomo ngicela uhambe nazo. Usabuyaphi wena nezinkomo lezi isikhathi samanje. Ufuna amalobolo ayize nge-EFT uthole proof of payment, i-reference ilobolo. Ayize nge-EFT uthole proof of payment, i-reference ilobolo. Mawumlabala ngezinkomo ngicela uhambe nazo. Usabuyaphi wena nezinkomo lezi isikhathi samanje.
ngisabuyele emuva lapho engivela khona ukukhuphula inhliziyo ubuhlungu ngoba ngisabuyele emuva lapho engivela khona ukukhuphula inhliziyo ubuhlungu ngoba ngisabuyele emuva lapho engivela khona kwesinye isikhathi ngangibuye ngithi ngilungisa kuwe kanti ngizimoshela ikusasa lami kwesinye isikhathi ngangibuye ngithi ngilungisa kuwe kanti ngizimoshela ixesha lami kwesinye isikhathi ngangibuye ngithi ngilungisa kuwe kanti ngizimoshela ikusasa lami Oh yeah. Oh yeah. Ni grand kodwa. Siphilile nathi. Utshela umuntu Imfezi okufisa kudla unqasho ukaba kayivutha ngebhodela kulaba sela ugoge kunesinyeminyaka ama-80s madoda. Suka. Sikule TV namhlanje kuyaqala ngathi izinto ezinhle siqala ngathi. Ithina obest ngicela nibukele le show bafethu umhlaba wonke ziyakhipha isazoqhubeka ayimile ake ngibonge nje kakhulu nge1 June yes trap maskandi amalivo ayqala bathi yona yabona konke salo